Nginibingelele nonke babukeli bethu emakhaya. Igama nguSimangaliso ngokwamtshali. Umagalela Gase njengengonyama, uLinda Mkhonto uNtselenduna, uMasi avutshelwe echobeni, uKhondlo uGebisa. Baye besho ke nabaziyo bathi nenkosi ayiqedwa. Njengoba nazi ke bafowethu sinilethele lona lolu hlelo lenu enilithanda kakhulu, Zikhiphani Emtshezi. Ngiyacela ukuthi uqhubeke wenze njengokujwayelekile, usubscribe, ucommente, ulike bese uyashare ukuze lizokwazi ukuthi ipage lethu lidlondlobale. Sibuyile ke namhlanje kwiprogram ye-IFP njengoba nalasithambeke yasibiza futhi kade ihambisa izicathulo isiza kwezinye zezikole esikhona khona la eWembesi, isikole saseMontoza. Namhlanje ke baphinde basibiza ke futhi basibizela endaweni yase-VQ esikoleni Inkanyiso primary school. So basaqhubeka nako ke ukwenza okuhle emphakathini. Bazosichazela ke njengamanje. Ngizocela nje umunye wabafowethu ukuthi ke abe khona la eduzane akwazi ukuthi asichazele kabanzi ukuthi namhlanje yini abasiphathele yona ohlelweni labo njenge-Inkatha Freedom Party, iqembu le-IFP. Mfowethu siyakubingelela, siyakwamukela ohlelweni lethu Zikhiphani Emtshezi. Kakhulu kubo bonke abantu abakhona ngaphakathi. Igama uSithembiso kaHadebe emashini. Isikole sikusona namhlanje Inkanyiso primary school. Uhlelo esize ngalo la sizokupha abantwana icathulo njengoba sazi ukuthi ke siphuma emakhaya angafani nabazali abangafani. So sibone ukuhle ukuthi ke kube khona esikulethayo nathi la esikoleni ukuze abantwana bezokwazi ukuthi nabo befane nezinye izingane esikoleni. Sike saya ke nasemashini, saya naseMontoza. Namhlanje sikhetha ukuthi size ngapha ngaphakathi eNkanyiso sizokwazi ukuthi sibhekelele nabantwana abakhona ngaphakathi esikoleni. Ngokubuka kwami othisha bajabule kakhulu futhi uyabona ukuthi othisha kahle esikoleni banenselelo enkulu ngoba kwesinye isikhathi abanye othisha bathi baze bashaye bona imali emakhukhwini ababothengela abantwana ngenxa yokubuka isimo somntwana. So ngibuka othisha bejabule kakhulu ukuthi sivakashela enkole kubona. Umphakathi bengingafisa ukuthi ngiyacela ukuthi iqembu leNkatha engathi bengaqhubeka belivotela. Siyathembisa ukuqhubeka nemisebenzi emihle, kodwa soqhubeka nemisebenzi emihle uma kuyibona abasupporta ngoba nathi asikwazi ukwenza lutho bengekho. Zulu emashini sibaliwa kwikole esesihambile, senza umsebenzi omuhle ke bonke abantu bayawubona endaweni esiyakhele nakuyo yonke indawo. So njengeqembu ke leNkatha sizothi abantu abangashaya ngathi ababoni ukuthi kwenzakalani. Nomeya ke wethu uSobholenyoni uyasebenza kakhulu, nathi ke siyasebenza ngendlela esisebenza ngayo ukusiza ngoba lokho esikwenza ukukulula isandla ukuthi sisize abantwana ngoba phela ikusasa lilele kubona abantwana abancane ngoba bekhona ke nabazali. Kusho ukuthi bayabona ukuthi umsebenzi owenziwa eNkatha muhle kakhulu akhona, kodwa ke ngiwachaze ngoba esikwenzayo kahle asihambisi ngeqembu. Sisiza thina umuntu ofanele ukuthi simsize olidingayo usizo. Sekuba kuye ukuthi ubona kanjani ukuthi iNkatha angakwazi ukuthi ayivotele ngoba yenza okuhle. Ivoti ke libalekile kakhulu. Engizokusho nje kubabukeli noma abalaleli ukuthi abavote kahle, bevotele yona iNkatha bese thembe ngoba nathi sikwenza ukubona uthembekile. Okay, ngizoqala ngokubingelela uthisha omkhulu abothisha bonke, abazali kanye nabafundi. Mina nguthabisile wakambanjwa khona la eVQ. Siyajabula kakhulu ukubona iNkatha izosiza abantwana bethu ngomfaniswano wesikole ngoba bakukhipha ngoba kunesidingo. Abanye abazali abanamandla okufinyelela lapho.
So ingane kuba kuhle mangabe izofaka nayo into efanisana nezinye izingane zesikole. So sikuthokozela kakhulu ukuthi singabazali ukuthi niqhamukile nazosisiza, siyabonga kakhulu. Sikujabulelile kakhulu lokho. Amen. Ngicela ukuqala ngokubingelela ukuthubekile umphathi wethu umnumzane Mchunu, othisha esinabo, abazali nengane kanye nenhlangano iNkatha Freedom Party. Siyabonga kakhulu. Ngifisa ukudlulisa mina ngimele inhlangano ye-School Based Support Team ukuthi sidlulisa lamazwi okubonga kakhulu ukuthi ningenelele ninhlangano, ningenelele kubantwana abantulayo. Lana kunabantwana abanganazo idingo zonke, kodwa siyabona inhlangano izosenzela umehluko omkhulu kubantwana. Isisinikelela ngesicathulo ngoba bekukhona abantwana abahamba ngenyawo. Baningi ke abaye befike, kodwa nje sikakhulu sibonga kinini sinike nafika namhlanje nanika abantwana. Siyababona naba abantwana bagqokile. Sizothi nje lokho enikwenzile niphinde nikwenze na kwabanye. Siyabonga kakhulu enhlanganweni. No, ngibonge baba ukunika ithuba ngizokhuluma nami la. Kodwa ngiqale ngibingelele bonke abakhona ngaphakathi endlini, iqembu le-IFP elikhona ngaphakathi, othisha esinabo, abasuka ku-School Based Support Team, abantwana abazokwemukela bese kuba abazali abaphelekezela abantwana. Thina nje njengesikole saseNkanyiso akekho umuntu ongazi ukuthi isikole sakhe emphakathini isikhathi esiningi ontulayo. Siphume ke siyofuna ke izinto esifuna ukuthi ingane zikwazi ukuthi sipheshe la iphesha khona. Kodwa sijabule kakhulu mangabe kufika ubaba uMadlala emele iqembu la FP ezosho ukuthi cha ufisa ukuthi nabo njengeqembu alule isandla aphe izingane icathulo. Siyabonga kakhulu. Sihamba la zonke indawo ezingase zisiphe, sivule izandla kubo bonke abantu abangase bephose isandla ngoba kuningi okuphazamisa izingane emefunda esikolweni, kuningi kakhulu. Siyaphuma nje siyangena, sibonge kakhulu ukuthi iqembu le-IFP libe abanye abantu abakwazi ukuphosa isandla.